It's a new day today. Before I can say something, it is not by mighty nor by power. Just for 1 minute, Baba siyabonga egameni likaJesu. Impela ubani esingamlinganisa nawe alinganiseke. Ubani esingamfanisa nawe afaneleke. uNkulunkulu wethu ongcwele, Baba wethu ongcwele, on this new day siyayisondeza phambi kwesihlalo sakho somusa. Baba wethu ongcwele, siza nomuzi wase South Coast, siza nomuzi wase KZN, siza neningizimu neAfrika, siza neAfrika nomhlaba wonke. Baba wethu ongcwele, siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele njengoba qala usuku olusha namhlanje. uNkulunkulu wethu ongcwele, maqala izinto ezintsha empilweni zethu. Baba wethu ongcwele, maqala izinto ezintsha emakhaya ethu, maqala izinto ezintsha uNkulunkulu wethu ongcwele kwisifundazwe sakithi kwaZulu-Natal. Baba wethu ongcwele, siyabonga Nkosi ukugcinwa esandleni somusa. Siyabonga Moyingcwele uhamba nathi kuze kube manje. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ake siphakamisa amaphimbo ethu sike simbonge namhlanje. Ufanele udumo, ufanele sibongo, ufanele usuko, ufanele ibheko. Baba wethu ongcwele, sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi abanye bathembile amahashi, abanye bathembile ingqola, kodwa thina sethemba igama likaJehova ophilayo. Baba wethu ongcwele, njengoba niqala lolu suku uNkulunkulu wethu ongcwele, siyamemezela Baba wethu ongcwele ukuthi abangenzeki maqale kwenzeke empilweni zethu, ababebhekene nobunzima uNkulunkulu wethu ongcwele, I pray that the power uNkulunkulu wethu ongcwele may fight against every limitation upon their lives. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngeyikhathi ezinhle, siyabonga nezibhlungu, siyabonga lapha sinqobe khona, futhi siyabonga nezimpi ezinqobileyo. Baba wethu ongcwele, thatha udumo-ke namhlanje kuseni Baba wethu ongcwele kuyo le nkonzo, kuthi wonke umuntu ongenile aphumelana Nkosi athi ngimzwile uNkulunkulu akhulumisana nempilo yami. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngoKristu Jesu inkosi, ibandla lonke lithi amen. Singashaya izandla zethu sinikeze uNkulunkulu udumo egameni likaJesu. Asithathele ithuba bantwana benkosi, sihloniphe egameni likaJesu umhlonishwa ophakathi kethu. Baba uKhawula, siyabonga kakhulu nethimba lonke, amakhansela ahamba nawe egameni likaJesu. Ngiyacela sibashale izandla ezinkulu egameni likaJesu. Sibingelele egameni likaJesu incwadi zonke zenkosi. Ubaba uNyombolo abeyihloniphile ngaphambili egameni likaJesu. Sibingelele umpostoli noma Mnyombolo egameni likaJesu. Asibashale izandla egameni likaJesu bantwana benkosi. Give honor where honor is due bantwana. Ngicela sibashale izandla egameni likaJesu. Abazalwane bonke abakhona namhlanje siyabingelela kakhulu egameni likaJesu, abasikhonzayo egameni likaJesu siyabonga kakhulu. Lastly sibingelele our dear sister uZuzu, ake nimshale izandla ezinkulu egameni likaJesu neteam yakhe yonke asebenza nayo. Umvakela uGambushe Ndlovu, mntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Mark chapter 16, verse number 4. The Bible says, bathi ukubheka babona ukuthi itshe seliginqiwe ngokuba nalikhulu kakhulu. Bathi ukubheka babona ukuthi itshe seliginqiwe ngokuba nalikhulu kakhulu. Hallelujah. Ngicela ukuthandaza ngamazwi athi namhlanje ungavumeli ukuthi itshe. Don't let the stones stop. Hallelujah. Ungavumeli
bathi noma kusemnyama kodwa sivukeni ake sithi amen enkonzweni lithi bavuka kusemnyama bathi kodwa siyaye ethuneni ukuyogcoba inkosi yethu. Listen to me bazalwane, njengoba uthi wena ulinde uNkulunkulu naye ulinde wena. Alibona igama kaJesu. We can't afford to be a generation efuna ukuba ama-victims. Asikwazi ukuba i-generation ethi ngilinde i-government. We must rise in the midst of darkness. We must break limitations. Kumele sithi lokho abazali bami abakwenzanga kodwa mina ngizokwenza. Ubumnyama okwahlula abazalayo, but we refuse ukuthi lekusehlule. You must make a sober decision ukuthi even though it's still dark, but I am rising. Oh, hallelujah. Lithi iBhayibheli bahamba babuzana endleleni bathi kodwa lelitshe soliginqela ubani leli kodwa into mhlonishwa into enhle abayenza lithi bathi bebuzana umbuzo kodwa babe beqhubeka nendlela ngoba noma ikhona imibuzo yempilo but don't stop endleleni nyakaza athi amadoda sohlala lana kuyoze kube nini na siyababecalayo kuyoze kube nini na uyokhala ngesimo wadlula kuso kuyoze kube nini na uyokhala ukuthi uyitandane kuyoze kube nini phakama noma kusemnyama lithi waphakama lawo mama bambe buzana ukuthi what about the stone abafowethu sonke la akhona amatshe time and again esihlangana nawo kodwa asimi lapha sahlangana khona nenkinga. We move forward. Alibona igama kaJesu. Ngiyathandazela namhlanje uNkulunkulu makakupha amandla ukuthi noma ngingakacaca empilweni yakho kodwa ube nalento ethi inkosi ngipha amandla okuphakama. Hayi bazali, the chain of 1,000 miles begin with one step. Labo mama lithi iBhayibheli bathi bayafika ethuneni bathola itshe liginqiwe. Nakumusa engicela uphume nawo namhlanje. Uthi uyaphuma kule mvuselelo, uthi uyaphuma kule live recording, uthi uyafika ekhaya uthole leli job ulishila usezalana uma ingcwele sekususele lona. Ngiyaprofetha egameni kaJesu noma ethi iliphi into olishile ekhaya kodwa lithi bathi bayafika bafica itshe seliginqiwe. Shout hallelujah. Tshela bakhala ungavumeli itshe ukuba likuvimbe. Cela ukuthandaza namhlanje naka amatshe ecela uNkulunkulu aginqele wona amathathu nje ingapheli lenyanga ungapheli lonyaka engaginqelanga. Itshe lokuqala engicela uNkulunkulu asiginqele lona namhlanje ileli itshe kuthiwa i-stubborn stone, itshe lenkani. Leli itshe lithi noma ungafunda kangakanani kodwa umsebenzi awutholi. Awunikhona kodwa bazalwane, leli itshe lithi noma ungaba nenkampani eyarejista ngo-2010 kodwa akaze usebenze nakanye. Itshe i-stubborn stone. Leli itshe linandaba ne-effort ayifakayo, limi ngento eyodwa ngeke ayithole lento ayifunayo. Kodwa ngiyathandaza namhlanje uNkulunkulu makaginqele lolo tshe egameni kaJesu. Awu amen wena uthule bazali, ngithi uNkulunkulu makaginqele lolo tshe. Lezo ngane zakhe ayifundile engawuthola umsebenzi seliginqa namhlanje lolo tshe egameni kaJesu. Shout hallelujah. Lo sifu ayifakayo ehamba nawo ama-credentials afunekayo, hamba nawo ama-requirement kodwa ubisa nakwi-interview. May the Lord roll the stubborn stone in your life. Shout hallelujah. uNkulunkulu makasusele itshe lenkani kuthi noma ungafukuza kangakanani kodwa imali awubi nayo. You work like an elephant but you eat like an ant. uNkulunkulu makakususele lolo tshe. Alibona igama kaJesu. Futhi leli tshe le-stubborn stone abantu baze bakubuza ukuthi uya-aplya kodwa ngoba babona ngathi uyafila phakathi. Hey, ubungawutshengisa ama-email osuwathumele the more than 1,000 kodwa kuhlangani lutho. May the Lord roll the stubborn stone from your life. Shout hallelujah. Awumemesi lisusiwe. Itshe lokuqala leli itshe lenkani. Elesibili itshe lokugula nokugulelwa. uNkulunkulu makakususele lolo tshe. Awunithule kodwa. Itshelani bafowethu lokugula. Uyabona uma uhlala nomuntu ogulayo gcina gula wonke umuntu endlini. Ya uhlala nomuntu ogulayo umfuza isipuni esodwa
avula umlomo ufonela wonke umuntu, ufonela segoli, ufonela sekhathana uthi udlile namhlanje, ethathe nje ispoon esodwa, kanti nakhona usibeke emlonyeni akakasigwini. Kugcina kugula wonke umuntu uma kunomuntu ogulayo endlini. Kodwa ngiyathandaza namhlanje njengoba siphuma lapha ehholo, masiphume nomlilo. Uma sifika emakhaya zonke izifo ezihlasela imindeni yethu uNkulunkulu asusele zona namhlanje. Shout hallelujah. Kodwa nanti lesithathu sengehla engicela uNkulunkulu asiginqele lona lele, itshe lokuhlala egcekeni nomsindo. Kanjani bafowethu? Ya, iceke nomsindo. Uyabona ke uma uhlala egcekeni nomsindo noma ungenza ini uthi uyenza ngenhliziyo enhle, izosusa umsindo. Uma uhlala egcekeni nomsindo noma ungafaka igross ebhuthini uthi uzobanika kini, umsindo uzoqhelisa ukuthi wena wa reverse, wafika wazomisa imoto ngasemnyango, bathi wambona ukuthi wayidunisisa kanjani, wambona wasivula kanjani isicapha. Ngoba uma usegcekele nomsindo noma ngabe yini othi uyenza ngenhliziyo enhle, bacinga ukukhuluma khona lapho. Ungathi uthengela ingane engenecathulo, bathi obheke zakho uthenga amathafisi, thina uthengela upomo. Ngoba uma igceke nomsindo ayikho into ongayenza ngokuthula. Alibona igama kaJesu. Abanye la nje bafisa lento ingapheli esiyenza la, ngenxa yomsindo abawushiye emakhaya. Webazalwane, ayikho into ebuhlungu njengongazwani nabantu ozalwa nabo. Ya, uzwe ngabantu ukuthi usisi wakho usesibhedlela uzwile, uthi wena how? Naye batshela ningamtsheli loyo, lo ningamtsheli loyo ningamtsheli. Ngoba ucabanga ukuthi jobe egula nje unesandla eguleni kwakhe. Igceke nomsindo. Ngiyakuthandazela namhlanje. uNkulunkulu makasiphe ukuthula emakhaya. Webazalwane, uNkulunkulu ukhulula isibusiso uma kune unity. Njengoba wena ungazwani nomdala engazwani nomncane, into ebuhlungu letha igcini kini yehlela naseyinganeni. Kanti nina seniyahamba nishiya izizukulwane singabumbene. Ngiyacela uma abazali bengazwani, isizukulwane esilandelayo masilwe, silele unity. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi ufuna usizo, uthi umzala wakho umfowenu udade wena unalo usizo kodwa ukwazi ukuya kuye ngoba uma wakho noma wakhe babangakhulumisani, igceke nomsindo. uNkulunkulu makasilamulele kuloyo mpilo namhlanje, ube nekhani lokuthula. Hey webafowethu, ayikho into ebuhlungu nje ukuthi ngeChristmas wehlwe enyuka lePotchefstroom ungayile ekhaya ngoba nikhulumisani. Lokhu buza abantu ukuthi nikuphi, kanti ngoChristmas akubuzwani. Wonke umuntu makaye kubo. Umuntu akhonze noma engafuni ukukhonza, i25 senkonzweni, 26 senkonzweni, athi khonza nomhla hambe ekhaya. Kodwa into engakwenzi ukuthi ekhaya uyazi uzongena unokuthula ubuye usunokukhuluma. uNkulunkulu makangenelele namhlanje. Ngithi uNkulunkulu makangenelele namhlanje. Angazi ukuthi yini obhekene nayo. Omuntu ngibhekene ne-stubborn stone, omunye uthi ngiyagula, omunye uthi ngiyagulelwa, omunye uthi ekhaya akupheli ukukhuluma. Cela ukuthandaza namhlanje. Othi inkosi ngiginqelele litshe. Ngiginqelele litshe. Ngiyacela sime ngenyawo. Cela ukuthandaza namhlanje uthi inkosi ngiginqelele litshe. Ngiginqelele litshe. Ngiyazi inkosi bengize kwi-live recording kodwa namhlanje moya ingcwele ngiyayinikela. Ngiqedele lo msindo sekhaya. Angisho lamagama mfowethu, uma ekhaya nizo achieve ukuthula, oyedwa wena ufuna khetha ukuba umhlatshelo. Ya. Funa ufike usuxolisa uthi bhuti ngiyaxolisa ukuthi ngakubingelela wangavuma, ngiyaxolisa. Ngoba ngeke kube kukho ukuthula ingeke iredeemer. Kodwa uma kusamelana ama-ego ngeke lo muzi ube nokuthula. Ukhona phakathi kwenu okumele avume. Njengoba wena la umoya ngcwele makupha amandla. Uthi Nkosi kungcono usacrifice mina kodwa leli igceke libe nokuthula.
Nizobashiya apho abantwana benu kunje. Asiphakamise isandla sethu. Sisho lamagama sithi Nkosi uJesu namhlanje ebusuku ngiyabonga ukuthi amatshe engibhekene nawo asusiwe namhlanje ngegama lika Jesu. Baba, yonke imimoya ebanga ungazwana ekhaya, ebanga ugula ekhaya, ebanga ungabi na breakthrough ekhaya, namhlanje yasuswa ngegama lika Jesu. Moya Ngcwele, ngiyayinikela mina nendlu yami, makube nokuthula empilweni zethu, makube nempumelelo empilweni yethu, makube nokubekezelelana ekhaya kithi ngegama lika Jesu. Ngiyabonga ukususela amatshe namhlanje ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, onke amadimoni ajabula uma ngazwanwa siyawachitha namhlanje. Onke amadimoni stubborn stone yongalungelwa ilutho noma ngizame kangakanani ayachithwa namhlanje. Baba, ngiyabonga ukuthi emzimbeni wami ngiyaphiliswa ngemvimbo kaJesu. Ngiyabonga Nkosi ngokungenzela konke lokho engicelile ngoKristu uJesu ophilayo. Inhlangano yonke engcwele ithi amen. God bless you. Cela shale incebo yenkosi izandla enkulu. Thank you Jesus. Hallelujah.